Inkinga enkulu. Kanjani leyo. ingakawulandeli Kade umkhondo? ihambile. Kanjani? Uzoyenza njani ke into enje? Yona into ofuna ukwenza yona le. Not, not, not able. Hlaba lo. Imanonhle, imanonhle, imanonhle. Nonhle nginengane mina. Kanti wena yindaba ungasho uma uzoza la? Nonhle yami nengane. Yindaba wena uma ungasho Yini? uzoza la? Yini angikutshelanga? Angikukhuzanga yini? Angikukhuzanga. Angase ngakutshela ngathi Angikukhuzanga. ungeyongalo khuza moza la kumele ngifonele. So why ube mama wami lo? Khulu awukwami. You pregnant. Hey, stop it man. About, go out about it. Go out. Go out. Eric, please. Eric. Baba senze kanje. Ngizonikhombisa laba ngakhona. Kunendlu kunendlu entsha. Nezwe. Manifika laphana angifuni bese lokhu nithi nizwe ngami. Njengoba ngila angizeli uzobuka indaba zabantu. Asazi muntu nje lana. Kunendlu entsha esanda kungena kuyona le ntombazane le. Lapho sebehlala khona nje abasekho la behlala khona. Ngizonikhombisa. Sambe. Siyabonga. Silingo nonhle. Wasikhulu bani isilingo wena ngoba sikhulu uyangimoshela yonke into engizamayo uyayimosha wena. Ukhuluma ngokumosha. Khuluma Khuluma ngokumosha sikhulu ngoba Mina njengoba ima mina njengoba mina sengamathemba mangaka ukuthi wena ngizoba nengane. Wena ngikufica uhamba ujolela wonke umuntu osemhlabeni. Wesikhulu ungazongidakela ungazongidakela phenduka phenduka. Siyami, Nonhle, Nonhle, Wena ulokhu mawuza kumina ngisho ukuthi ufona. Em, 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 Ngoba em, uqhamuka umuzi usinto kabalo, usutheleka. umuzi kabalo. Awuhlangana nalo unganangitshathi umuzi wami lo. Owami lo muzi. Wena uzo Ima. Khuluma. Hawu. Yazi ukhulana ukhulekani wakho wayikhuluma lento ukuthi wena wena uthembekile. Oh wena usulalela okhulekani, usulalela okhulekani, usathana usuthanda nokhulekani wena manje. Nonhle yazi mfethu angazi why mfethu angazi why every time nje sibuyela mfethu wangishisa bese i-life bengiyiphila laphana. Ibingcono ngisho nakule lento yokuthi ngihambe ngixoshwe nje ngihambe ngixoshwe nje. Fa ngifone mangize nje. Wakwenzwa phela lokho Ungakwenzi ukuthi ngani abantu lokho ngoba abasebenzelana, bafonelane bafonelane. yenzekala ngaba yikho. Wakwenziwa Ungakwenzi ngani phela lokho? Ungakwenzi ngani ukuthi ungifonele mawuze? Bungafoni ngani? Eh mama usulokhu wami ngisakhuluma nawe. Uzoyilungisa lento ngoba ngingasenandawo indawo yokulala njengoba manje uzoyilungisa lento Lungisa eseyenzekela indaba lapha. yakho namadoda akho. Manje Hambe uyilungise ngoba endodeni yakho phela, uyamoshile. indaba yakho leyo. Cha mina sikhulu uzohamba nawe Yabo, ngoba ngizohamba ngizolalaphi mina Futhi ungazokwazi njengamanje. ukungikhomba mina. Ngizolalaphi mina njengamanje. Uzobona ufika lapho. Ingane yami ungayikhiphanga.